Salute bafowethu, ngiyanibingelela Ningizimu Afrika nonke nezingqwele, ngiyayibingelela njeke. Igama lami ngingu-Andile ngokwanxumalo from Andile Online TV okuyi-YouTube channel yethu. Ngiyacela ke bafowethu, uma usanda kusijoyina ngicela uye lapha kwi-YouTube channel yakho ufike usubscribe bese uvula ama-notification. Sikulethela indaba zikaMaskandi zishisa zinjalo. Bafowethu, ngale kokunanaza, ngale kokuchitha isikhathi, ake vele siye straight lapha yana umculi kaMaskandi wasenquthu uDlubheke usegadle lapha yana emandaba. Wayithintela ke lapha na kuKHUZANI uDlubheke kulandela ipost akayibhalile lapha on Facebook page lakhe ebeyithi kukhona ongangibuza ingoma enginehlula ngayo, hayi wena phela uphila kimi, wena ucoshela la kimi, wasuntuza la uthi uzama ingqongqo ngalenyule yakho yesilingo, wehluleka kwacaca ukuthi uzama ukudla amandlami. Ngiyakwazi wena uma ugeje ingoma unolaka kabi, ungazikhunga nokuzikhunga ulwele ukuthi usiphoqe ngenkani ukuthi sincome lesitibhili osiculile. Iyaqhubeka ke ipost kaDlubheke lapha nabafowethu, ubegadla lapha ngempela ke uKHUZANI. Kwalo ukuthi uKHUZANI ungathi ubemlindele ngempela, ngoba uKHUZANI ubesengena khona lapho epostini yakhe ke lapha kuma comment naye washiya angalazi ngoDlubheke engakukha nje phezulu. uKHUZANI ke lapha ubeseveza ukuthi ingqongqo usho lengoma eno 84k viewers, isilingo usho lesi sino 1.5 millions. Lapho ubesecacisa ukuthi ke iyiphi ingoma ke enama viewers amaningi, esephendula lapha ngempela ke uDlubheke ubeseqhubeka ke uKHUZANI ke eseveza ke imfihlo ke akade singazazi ngoDlubheke. Waveza ke kakhulu, waze wabhala nanokuthi lapha yana uDlubheke ngomunye womculi owake wadubula wabulala abantu. Ke waphinde futhi waveza nezinto nje ke eziningi ekhuluma khona ekhombisa khona ukuthi uDlubheke akusiye umuntu one talent kangaka emculweni. Asazi ke kuthini uphawu lakho mlaleli.